sidlulele kwi top 6 ngizocela ukukhumbuzisa abantu nabaculi ukuthi uma ngabe ungenele i-competition ungena kwi-competition bese uthengelwa abalandeli bakho noma uthengelwa amathikithi abhalwe igama lakho uma uyi-competition. That's number 1. Ukuze uwine kufanele ube namathikithi amaningi nabo bonke abantu oqhathwe nabo kwi-group, right? Ngithemba ngezwakala bafethu ngithi. So kumele ube namathikithi amaningi nabo bonke abantu oqhathwe nabo kule group okuyona. That's number 2. Number 3, uma ngabe u-group B kufanele uma ngabe number 1 ngisho ngathi uwinile, at least the minimum number that you can have, inamba encane kunayo yonke ongaba nayo ukuze uqualify ukuthi uwine, ukuthi ube namathikithi awu 200 uma ngabe uku-group B, right? The minimum number of tickets that you must have is 200 uma u-group B. Uma ngabe u-group A usunamathikiti amaningi nawo wonke umuntu, the minimum number that you must have to qualify as a winner ku-group A, you must have at least a minimum of 400 votes. Then sewuwinile, yabo, uma ngabe number 1, right? You must have 200, minimum of 200 on group B. You must have a minimum of 400 on group A, right? So iwona mthetho khona ke lo. And lastly, number 4, kwimthetho khona kwi-competition ukuthi this year asivoti esangweni, sivota eComputicket and Shoprite, all the other stores or outlets oyiwona dayisa amathikithi. Ngenkathi ulithenga ithikithi liyayibalela automatically kwi-system, yabo. Ila ngithatha khona i-top 6 ne-top 3 njalo ke nami. So asivote esangweni this year. Uma ufuna ukuvotela umculo wakho kufanele uthenge ithikithi esitolo, right? Ukuvota kuzovala ngomgqibelo kahle hle. Sizovala ngomgqibelo ngo-4 ukuvota. Sizovala ngomgqibelo ngo-4 bese kuthi bonke abameli abaculi bese bezobona ama results before siqhubekele phambili nokuthi siwamemezele, right? Those are the rules akhona elokhuzaneni kwi-competition. And I understand ukuthi khona abaculi abantu abalokhu bebabuza ukuthi uphuba akekho umculi engisuke ngifisa ukumshiya, but iqiniso futhi lithi awukho umcimbi ongaqasha bonke abaculi. I can only do so much, and I can only do inamba ethile yabaculi with the given budget encane engisuke nginayo. Because if you look right now, sine sponsor esodwa, which is uMasipala weTheku, ukuthi siyabonga kakhulu. But other than that, so far we don't have any other sponsor. So asikwazi ukuthi sibe nabaculi abaningi, asikwazi futhi ukuthi sibe nezinto eziningi esifisa ukuba nazo. But ke we'll see as time goes by, and we're still hopeful which something might still come through, even though sekumsobuluko i-event ngomgqibelo, yabo. So ilezo ingqinamba ke ziba khona, uthola ukuthi abanye abaculi abaveli kodwa ngicela ulinde ubone kusasa kunenye announcement ezokwenzeka kusasa. Linde nje ubone ukuthi kuzokwenzakala kusasa, right? Nganti ngiqedile ngaleyo. Asingeneke kuyi khona umbuzo engibona la akhona umuntu obuza khona amathikithi abhala amaceceke. Yes akhona. Sicela ugqoko sengicane sengikhulumile indaba yabaculi abangekho. Nangu lo engithuka ubani uZeblon Mdlalosi sathana nempondo. Anginandaba nenhlamba yakho mina mfethu. Right, baningi kakhulu abaculi abakho khona obuza ukuthi so uma ngabe nginamathikithi umculo namathikithi awu 370 ku group A kwenzakalani? That means ayikho winner. Ama ground rules nje lawo asimple, but that means i winner umuntu cabanga hleze cabanga ibhola
that means iwinner sizobe singenayo uma ngabe kunjalo. Umthetho uthi kufanele kube ukuthi you get at least the minimum of 400, right? Ngali epagini sine poll eranayo ka group C abaculi abasanda kufika emculweni esisoba nabo esifisa ukuba nabo kulonyaka. Kodwa out of the 19 esibafakile sizothatha only 2. Sizothatha only 10 guys. Uthi ngothatha uthi ngiphazanyiswa into engiqeda ukuyibona la. Khona ngibuza ke ama sponsors ayikhona last year. Unfortunately awekho this year, and no ngi-right ngayichaza ngizathu zokuthi bengabi bikho because kungasuke kuzwakala ngathi umuntu ukhuluma kabi. Cha bafethu umculi ongekho ngeke ngikwazi ukuphawula ngaye, ongekho kule list ebese ngiyibalile. Yeah. Uthi ulanga is it fair kulabo abangaveli mawusebenza Facebook Lite? Then there's nothing I can do. I-poll mangabe ingasebenzi ku Facebook Lite, then it's not my mistake. In fact ayikho into engayenza nami, yabo. Ngicabanga ukuthi into ikanjalo. Yeah, asiyibize ke i-top, asiqale nge-top 3 ka group B. I-top 3 yeah this week imi kanje. Sino number 3 no 2 no 1 abekho ababhanqekile this week. Ku group B number 3 ulimit. Number 3 ulimit. Number 2 umlabalaba. Number 2 umlabalaba. Number 1 umenzi. Ngezwa 2 gogo 2 ngayo. Umenzi number 1. Ku group B ngiyaphinda sino number 3 limit, sino number 2 umlabalaba, sino number 1 umenzi. Right. Sidluleke ku group B. Siye ku group A. La unoshintsho khona oluningi ke. Olujabulisayo ke nokho because baphuma abanye bayangena, ama numbers ayanyuka wabanye, awabanye asondela kwawabanye, yabo. So it's a very nice competition nje, especially qale ukushintsha yonke lento iqale ngeweekend kuze kufike namhlanje, and I can only imagine ukuthi kuleli sonto ngoba ngolesine sizobe siyibiza ukugcina. I wonder ukuthi sobe sinjani uma kufika ulwesine if ukuthi izinto zethu zimngalolu hlobo. All right. Ku group A group A number 6 ubahube. Group A number 6 ubahube. Number 5 Usminov. Number 5 Usminov. Number 4 Amavikela Mbuso. Number 4 Amavikela Mbuso. Number 3 Unjogo Ihobosha. Number 3 Unjogo Ihobosha. Number 2 umalume uGatsheni. Number 2 umalume uGatsheni, umalume weBhodlela. Bese kuthi number 1 ayagoloza shem, uyalwa uthwasa lekhansela. Uthwasa lekhansela number 1 ku group A. Imi kanjalo top 6 yethu ya this week. Number 6 ubahube. Number 5 Usminov. Number 4 Amavikela Mbuso. Number 3 Unjogo. Number 2 uGatsheni. Number 1 uthwasa lekhansela. Awuke sesiyobonana
ngolesine sesenza ama-announcements okugcina mhlambe kuyobe sibukhona namanye ama-sponsors if uNkulunkulu evuma mhlambe futhi-ke siyobe sesimemezele nabanye abaculi uma ukuthi izinto ziyahleleka ngendlela. If not kuyobe kusho khona ukuthi cha abekho abanye abaculi esinabo kuyobe kuyibo laba esinabo. But for now ngizocela with utmost respect ngiyacela ukuthi abaculi abangekho ngingaphawuli ngabo. It is not ukuthi ngoba ngibaboni noma ngibazi akekho umculo wamaskande ngingamazi, but it is because of ama reasons esengiwabalile before ngimemezele i-top 3 ne-top 6. Bese ukuthi one last thing kwi-poll kunabantu abaningi abathi ngizombiza nje ngegama kunabantu abaningi abathi uMshilane ufihla isikhwele kulokhuzana ku-poll ka group C bebaleke nabanye abaculi ke yabo. But my thing is ufihla isikhwele usikhwele mdala emculweni. You can't really put ufihla isikhwele kwi-group eyodwa uthi abawukhompyutha nosabela uzandla ezinhle umzukulu kaShafuza oqhawelisha yabo lezi ntwana ezincane. I mean that would be disrespect nje kufihla isikhwele kubantu abafana noBobo umfana wePiki. It's disrespect ukuthi singaze sithi asibafake lapha abafethu ukungabahloniphi lokho. Uma ukuthi amandla wavume asibayeke bengabi khona okungcono kunokuthi singathi abayolwa nezingane ezincane efika izolo emculweni siwazi amagala labo emculweni. Baningi kakhulu abaculi ade nibabala nithi kufanele ngabe ngibafaka lapha, but that's the reason mina eyenza ukuthi ngingabafaki khona. Ngaleso sizathu leso ukuthi angikwazi ukubehlisa isithunzi ngaleyo ndlela ngokubuka kwami, but ngangitshela manje wrong. But nje I don't think it would be a wise idea ukufaka usikhwele ufaka umfana wePiki uBobo umfake with intwana engangomzukulu kaShafuza. You understand? Intwana ifika izolo emculweni bangakanani osikhwele yabo. But ke yeah, that's just my view nami nangendlela umculo wena mengibuka ngayo. It's not a wise idea futhi angiboni ukuthi ngizokwenza ngeke ngize ngikwenze. If amandla engavumi, I'd rather not have them at all kunokuthi ngibathathe ngibaqhube nezintwana ezincane kakhulu. Ngibongile kakhulu ngicela ukuvalelisa so that sizobona khona abaculi enibabalayo njengo izinyane ledla amanzi bakhona group C ngihamba niyobavotela khona if ufuna ukubabona emcimbini. Ngiyabonga kakhulu. Thank you very much. Asibonane ngolesine, but kusasa lindela amanye ama updates ntambama but not live. It would just be ama post. Ngiyabonga kakhulu bafethu. Sharp.